Sanibonani babukeli, siyanibingelela, ngiyathemba kuyaphileka. Ningakhohlwa babukeli, ni like, ni subscribe, ni share, comment. Njengamanje nginibiyela nenye indabanyana eyangihlukumeza engangokuthi namanje empilweni enhlizweni yami ukuphumula kwayo akukho. Waye ngisho njalo lento ifana nendlela engakhula ngayo le eyenzeke indlela engigcine ngayo ukuboshwa la ngasayitholi ebugebengini sengasahlangana nobugebengu sekuyinto futhi enganginakho ukuthi angisophinde ngihlangabezane nejele ngoba noma isiphi isimo bengabhekana naso bengisiza ukuthi ngisibalekele noma ngisibone ukuthi lesingiholela ukuthi bengagcine ngilimaza umuntu noma ngigcine ngize ngiboshwe bengayifundi ephatheni ukuthi ngingaboshwa. Alright, so kwenzeka kanje icase yami yokugcina le yokuboshwa kwaku-2016 ngigcina ukuboshwa mina think kwaku-February 19 ngaze uphuma ngoJuly lapho angihlalanga isikhathi eside ngoba kwaba 18 months ngalengisela u5 years ngaphandle ukuthi ngatholakala necala lokushaya. Okay, ngiboshwelani ke ngiboshwele i-assault and GBH. Mabethi assault and GBH bazama ukuchaza ukuthi shuthi mabethi assault ukushaya, so mase bethi GBH bese beveza ukuthi kube nokuchitheka kwegazi lokho kushaya, mhlawumbe ngikushaya ekhaleni wavuza igazi, kukhona ukuthi ngikushaya ekhaleni lingavuza igazi mhlawumbe liqumbe nje kuba uvuvukala, lokho akusuke kuyi-assault kuphela kusuke ngiyona i-GBH. Okay ke ngiyaboshwa ke ngiboshela ukushaya umuntu wesifazane lengikhuluma ngayo. Lo muntu wesifazane lo ushayeka kanjani ke? Ngizothi ngimshayile ngoba ngigcine ngigwetshiwe, ngakwemukela futhi ukuthi ngigwetshiwe and ngenza icala ngoba vele bekuyicala ngoba uze walimala. So ke kwenzeka kanje ngoba ngichazile sekuqala ukuthi angazi ukuthi yini le enginayo eyenza ukuthi mangi kubantu noma yini ecezama ukuqhamuka kimi ngisho ingayinhle imani icashe kodwa mayimbi izigijima ayivimbeki. Into enizoyilalela manje bengihlala emqashweni phambilini ngihlala nomuntu ebengithandana naye, uyena kahle behlala emqashweni umqasho ngowakhe nami ngaze ngathi hayi athi ngoba kube kuseduze ekhaya ngathi athi nami ngimvakashele, so mayengasebenzi nami ngasebenzi bengihamba ngifike ngihlale naye, so ngamanye amazigcine sesingabantu isikhathi esiningi sesispenda ndawonye. So ke besinakho ukuthi sihlale sithengisa iziphuzo lezi eziphuzwayo ngoba vele into esengithi ngiyayenza nje abantu mhlawumbe ngibhemanenza ngangibhema insanga ngayeka kudala kabi yazi nakhona ngathi ngangibhema angiqedanga ngisho unyaka ngoba yayingenza into engekho right. So mahlezi la emqashweni sinakho ukuthenga iziphuzo, siyaphuza kungolesihlanu okwakuyisabatha kuzosa kube yisonto, uyakwazi sibe yisonto, so siphuza ubusuku bonke mhlambe salala sekuzosa. So masivuka vele umzimba unalokho ukuthi unotshwala, umzimba unenkinga, so athi ngikhiphe ibhabhalazi kukhona utshwala kuphelile lana. Lo muntu engithandana naye uvakashele izingane zakubo, lezi ingane zakubo ezu3 4 ngalo wakwami, so sinazo la silele nazo futhi la sivuka nazo la. So masivuka nazo la sivuka sihlala phandle eminyango, yabo le nto ukuthi kuseni ayisuka sikhiphe ibhabhalazi sihlale nje phandle sihlala iredo lapha emqashweni msibonde nomnyango wethu la eduze nomqasho la kunomgwaqo seduze nje mhlawumbe la ngihlasa khona emgwaqweni it's about mhlawumbe 3 meters ngoba kufanele ukuthi nje hlwaso ucingo lomgwaqo ngalela sahlezi khona. So ke la mahlezi kunabanye abafana abangasekhaya abawu2 lento engikhuluma ngayiyenzeke manje esikhawini ke le ndawo ethise eGobandlovu. Laba bafana abawu2 lo yedwa owasendaweni vele ukhulele khona, so ngizocela ungalimention igama lakhe. So ukhulele khona endaweni lo akakhulelanga endaweni ufikile nje, so usejwayele but okuningi akakwazi okwenzakala la njengalo okhulelela endaweni. So mina vele nami senginesikhathi eside ngila, zikhona izinto engizazi nami zikhona izinto engasho ukuthi angizazi. Alright, so mahlezi laba bangivakashele, so manje ilethule bese kuba yimini shuthi ngamanye amazwi la siba u7 manje, amantombazana amangaki awu4 including nalo engithandana naye bawu4, 3 ngami nalethule engivakashele
alright. Masihlezi la eduze nomgwaqo siyiphuzele nje kumnandi nje ku-right kusemini ayikho into enzima. So la emgwaqweni kuqhamuka kunosisi ungakazungu isibongo. Okay mhlawumbe angingachazanga kahle ekuqaleni. Isibongo sami engathi ngitshenwa ngaso kwathi ubaba ungakazungu. So ngoba ngisebenzisa umthetho ngoba bashadanga nomama. So that's why ngibiza isibongo sakamthetho. So le ntombazane isibongo sayo ingiyakwaZungu. So ayigcini futhi ngokuba ngokwaZungu kuphela just intombazana nje. Yeba ngijwayele ngoba ayona intombazane ekhulumayo. Ayiphuzi futhi angaze ngayibona iphuze nanokuba uvanzi phakathi kwabantu manje ngengane ukuthi iyaqoma mhlambe yabo iyahamba nomfana cha ingane ehlezi ihambe lot ayikhulumi futhi ngazi uyijethi ayikwazi ukukhuluma kanti iyakwazi ukukhuluma ingane nje empelweni elungile ngokuyibuka kwami hlezi ngiyibukela kahle but angaze ngibe close nayo ukuthi sikhulume noma ngiyazi kangcono kunayo yonke into njengalezi ezinye ingane zakubo kwayo noma la abafana bakubo kwayo right. So into ebisiyenzeka sihleli la. So izodlula lengane la ngaphandle. Mayidlula la thina sihlezi namantombazana. Khumbula ukuthi lemqasho lo ngoba sila fanele ukuthi wonke lama visit ala ezekini. So whatever yenza la wrong eyenziwa lama visit vele izobuya izoba against me and mina kufanele ngiyilungise le nto le. So ke mayidlula lentombazana la ngaphandle bese lo engithi mina ungasendaweni but akakhulelanga khona. Ebone as if intombi ngoba izizathu ukuthi engayiboni lesahlezi nazo ukuthi izintombi ingoba wayethi ngokwesibongo sakhe wayethi abashana bakhe ngokwesibongo mhlawumbe umuntu ongafanele lezi zintombi yilo munye wasendaweni lo ngithi mina ukhulele khona endaweni yangakithi. So lo bese ebona le ntombazane edlula la ngaphandle bese ethi kuyona usidudla madolo kanyoko yabo. So mayisho njalo ethi sidudla madolo la mantombazana awahleki ukuthi utshene lengane ukuthi sidudla madolo kanyoko. Ahleka ukuthi usho kanje intombi uyishela kanjani uthi sidudla madolo uwenza lesi usiko lakudala lasemakhaya bahleka lokho ke lapho. So ngesikhathi behleka lamantombazana le ngoba idlulela ngaphandle bese ivelity iphendule ithi nihlekisa ngami ngoba nakho ngihlezi nayifebe yabo. Bese labantombazana ngihlezi nawo la mfethu evele ethi ubiza ba ngeyifebe yabo. Hayi ukuthi ubiza ba nje ngeyifebe mhlawumbe akhuluma kancane noma hlezi cha ayasukuma. Siyaphuza lapho ngiphuza ukholoko lapho ngideshile ngobisi la ngiyaphuza ngiyibambe kanje iglass siyaphuza kumna. So mina ngifuna ukuyigwema lento ukuthi laba bengayi-attack le ntombazana. Ngigwema ngani mina ngiyabavimba. So awukwazi ukuvimba abantu abawu3 futhi bawu4 actually ngoba nalo wami wayesefuna ukuyoshaya. So angikwazi ukuvimba abantu abawu4 ngiyi1 laba abahlezi phansi basahleka labo ukuthi hayibo yabo. And lo engithi mina uzalele endaweni uyayazi lengane isimo sawo sonke mina ngiyayazi but angisazi isimo sawo sonke ila ngafind out khona isikhathi sengibona ukuthi inesimo esingekho right. Okay laba ngisathi ngibabamba angibona ukuthi it's too late ukubabamba laba mina athi ngivele ngibayeke ngiye kule ngane and le ndawo bangitshela iseduze mangifika kulo ngithi ngiyamphusha ngoba wayedlula ngithi mina hamba baleka yabo like ngibize ngegama baleka hamba. So ngalesikhathi mangilula isandla ngithi ngimphusha futhi kuneclass la ngimphusha nginamanga iclass ayikwa right ngimphusha ngo left so ngithi ayihamba akumphusha ukuthi ngenkani yabo nje ukuthi umuntu ngemphelezele ubeka isandla ehlombe la umnize direction isandla simusa phambili evele ngempela naye ekhombisa ukuthi ngesikhathi ngifika isandla ngisisilula nje ngithi ngiyambamba sithi mahlala evele egadle kimi ugadla ngani ngokhiye lokuvula unentambo ungishaya sakungijukjela yabo engishaya ngawo la ngalesikhathi engishaya ngawo ngimbambela ukuthi manje engabisaphinde engishaye ngapha ngiphethe iglass angikwazi ukumbamba kahle ngokugcwele ngibamba ngo left eze bese ngijukjela ngawo lokhi uwe phansi. So anguboni lokhi uwe phansi ngakubona sebewufuna ukuthi ukhishe ukuthi uwe phansi. So ngasikhathi ngimbamba la naye uyasondela still evele manje engibambela engabe sangidedela. So ngizama ukuthi esisuku mina nginaloko ukuthi usazophinde egahle ngoba vele ngiyambona yabo umuntu ozangifatha ukuthi lo ufuna ukushaya nje uyasaba ngendlela yenza and mina uzwe kahle angangilapha ngokuthi ngiyoshaya noma ngicasukile ukuthi usengishayile cha mina okwami ukuthi laba besuku laba ngalesi sikhathi ngenza lonto bamile manje yabo bathi bakhuluma amagama oleso sifebe sifuna usikhombisa ngathi isifebe uqeda lapho sifuna ukusibhaxa. So usho ukuthi manje sekubukelwa mina naye la lento yenzeka fast yenzekanga nje yaba isikhathi eside emveni kwalokho bese ngesikhathi engibamba la yabo ngibamba iglass bafika nje iyasha
mina iyafa le glass le ngimphushe kanje abona iqupho ngoba ngibamba iglass kanje ngimphushe engakuthi yazi yangithela nami idash ngangideshe ngayo ke mfethu yabo engawe futhi ngokuthi ngimphusha kanje evele ethi eshayeke phansi bese ngithi mina buka ngize ngiyakulimaza manje mfethu yabo kanti indaba wena ungavela ungishayelani mina ngoba ngithi ngisiza ngiyakhuluma njalo ngizomdonsa futhi so ngalesikhathi ngithi ngiyambamba ithwe ngibona ukuthi ulimele ke manje yabo uyableeda la ngaphambili so vele ngokuthi mina ngaze ngimshaya ngina futhi akungifikile nje ulele serious ngalowo ndlela bese ngithi mina ushashamsoro ukuze uyalimala manje isincese yabo ngaleso sikhathi ngimla naye kanti ubehlangabeza umuntu omdala owumama kuyena umhlangabeze emgwaqweni uphuma edrobheni shothi bezomphathisa impahla yabo anti uyayibuka ke lo mama lento iyenzeka lapha ekude ke so ke lo mama ke kade uyayibuka naye lento le so kwaba ke icala elikhulu ke mfethu ngalendlela ukuthi lo mama lo ngalesikhathi eseza manje la wayeza nenhlamba yokungithuka njengomuntu ohlukumeza ingane yakhe and ngibukisa ngengane manje kwamanye amantombazane engihlezi nawe yayibona lonto le so shothi ngamanye amazwi ngithathe advantage ukuthi mina ngumuntu wesilisa nginamandla ngishayile so lento ngifuna uyizwe kahle bafu angikaze ngishaye mina ngesami isandla noma angaze ngibe naye enga yokuthi ungishayile mhlambe angisho ukuthi ngizenza ngcono lento eyenzeka lapha iyiphutha elibi angisoli ngokuboshwa kodwa yangiphatha kabi ukuthi namhlanje ngizoboshwa ngokushaya umuntu wesifazana angaze ngicabanga ukushaya umuntu wesifazana ngisho ngisekugangeni kwami makhona labo ngifanele sithele khona isibhaqo bengingamshaya umuntu wesifazana bekungafiki angikwazi ukushaya umuntu wesifazane mfethu angazi amandla okumshaya ngabe ngiwathathaphi ngoba laba abantu bayithambele ngicabanga ukuthi ba abantu okufanele thina kube yithi sibavikelayo ngoba phela thina siqinile manje sikwazi ukubamba izinsimbi sisebenza ngazo into esindayo so ukushaya umuntu kanje kuyicabanga ukuthi kufanele ngiboshwe vele kakhulu so ngendlela sekuvela ngayo ke lapha ecourt and ngiveze nje something la lo mndeni wakuba lentombazana umngani noma mncane wami bangabangani very close friends yabo so usho ukuthi mina sengibreakile leyo nto manje ngoba ngayibreaka ngempela ukudlelana ukwehla kodwa ke kwabanye bomndeni nothi kubo bonke ngoba nami abanye bomndeni wakhona namanje masibonana siyakhuluma so but mina still angakakhululeki ngoba ngiyafisa ngelanga ukuthi ngihlale nabo phansi ngibatshene ukuthi ngiyaxolisa ngalento eyenzeka kwangekhona ukuthi ngangithathe ukuthi ngoba ingane lentombazana ngimshaya ngoba ngimshaya kwenzeka iphutha so ke ethi kwafika ukuthi okay ngalesikhathi seshayekile ke behambe ke bebuye bezobheka ukhiye bewuthole la bawuthola khona then isuke ke lento ukuthi okufika abafana bendawo engibaziyo futhi and ngoba ngibazi nje sibajwayele siyazana futhi ukuthi sihlaza kangakanani nami bayangazi ngihlaza nganabani nami ngiyabazi abanye babakuhlaza ngani but abantu singakaze sagwabhana nabo so mabefica bengifice ngesendlini besho ukuthi hayi kahle bona inhloso yabo ukuthi bezongishaya so ke akubanga kanjalo ngoba ngakhuluma nabo ngento ababengayilindele bona babethi ngenze ngenhloso yena uma ngikhuluma lamba bathi noma bafethu kwenzeka imistake la angiphiki lutho so into engakhombisa ngayo ukuthi ngibe nephutha ngisacela ukuthi ngihambe ngekhaya ngiyokhuluma nomama ngoba ngibona ngifika ngila endlini ngizama ukugqoka proper ukuthi ngihambe ngiyokhuluma nomzali wengane ngixolise ekutheni ukuthi cha kwenzeka iphutha yalimala ingane kanti bona sebeyazi ngoba beza la kumina vele sebefonela amaphoyisa asendleleni or esefanele ngiwafice khona so mangihamba la yawukhona owangishaya wangibeka isandla and ongakuthi namhlanje angimxolele ngalokho so ngoba ngamxolela akunandaba naye kodwa nje angimxolele ngalokho ngoba akakwazanga ukuthola isethu kwenzakalana yena wafike wangishaya ngempama and bamkhuza laba ayihamba la ngoba ngiyabotha wayesafisa ukuqhubeka so ke wavele laba bafika bangithatha bahamba nami so mangiqhamuka nje kanje kusekude phela la umuzini okhona sasemgwaqweni ngiyibona iveni egcekeni khona angaze like ungizwa kahle angaze ngistresseke ukuthi kunecala fana ngiyoboshwa ngoba ngase ngimbona ukuthi ulimele noma ngangazi wayilimela ngapha ngambona ukuthi uyableed nganokuthi hayi into encane izokhulumeka la and athi ngikutshene something ngalesi sikhathi lengane ilimele ikhala lo mama ethatha ethi ke ngoba uhlumeza ingane ami ngakwazi ukuyilwela bakhona abazoyilekelela mina ngathatha ifoni yami ngafonela ubaba wengane ngathi baba kusekwenzeka iphutha la ingane la usisi la bengabonisani kahle nalabo abantu behlezi nabo so ngithi ngizama indlela ukuthi bengaxabani wagcina sekulimala yena so baba ngisacela ukuthi lento le sibe nenye indlela ukuyikhuluma kufanele ukuthi
nginxephezela ngisacothi nginxephezele ngiyaxolisa kwenzeke iphutha. Wathi lo baba naye sebemfonela usemsebenzini ayikho into engangisiza ngayo. Into engangisiza ngayo ukuthi nje mina ngingayi lapha kwaZungu egcekeni ngoba bazongibopha. Angithi yabo. So mina anginakho lokuthi kufanele ngikubalekele lokho angikuvumele. Mina wasethi bazokubopha but uma ufuna ukuxolisa kumawe ngane hamba uyoxolisa. Nami ngizofika ntambama mhlawumbe kuningi sokukhuluma ntambama uma ukuthi kube ngiyekho into ephathe namaphoyisa. Hawu yimi lo nami sengithola amandla ukuthi okay athi ngihambe so that ngizokhona ukuthi ngixolise nangempela. Hayi-ke nakho ngizothi nje ngendlela ukuthi ngiyoshintsha nakho sekufika lezi insizwa ziyangithatha uma ngiqhamuka la nayi vele ngingene phakathi ngiyele mina nje nginqobo vele kuthiwa iphoyisa libuza uye lawo nampa naye vele bethi hayi hey uye hayi vele livule lapha ngiyele straight aze lingibambe nathi ngifashe uzankosi ngangela phakathi evenini angifuni uqamba bangakhala evenini phakathi ngakhala ngalendlela ukuthi ngangakhalisa ukuthi ngiyoboshwa noma yini ezokwenzeka kimi ngangikhalisa ukuthi ngizoboshwa la ngitshena khona ukuthi ngeke ngiphinde ngiboshwe and ngento engangayitshena empilweni yami ukuthi ngelinye ilanga ngingaboshwa ngiboshele yona ukuthi ngibeke umuntu wesifazane isandla. So ngaboshwa kanjalo ke nga-attend icourt ngaphuma ngebheli ka-500 ngaboshwa kuyisonto emini ngahlala ngaboshwa kuyisabatha sorry ngahlala ngoba ngaboshwa ngemini ntambama ngabo 2 kuya 3 then ngesonto vele inkantolo ayikho khona ngahlala isonto eDoksini kwazi ukuthi ngakusasa ngathi ngayobingelela imantshi kanti la ngizofika ngithole khona ibheli ka-500 bangikhokhela ke ekhaya umama mncane wami ngikhokhela ngaphuma kanjalo nga-attend icala sengingaphandle kwaze kwafika la ukuthi ke khona ke icala liyangelahla ke mali ngilahla icala ngilahla kanje inkantolo ngiyayisola ngalokho ya noma babenza umsebenzi wabo ngeke ngikwazi ukubaphikisa ngoba phela bafundisiwe mina ngifundisiwe angazi lutho mina ngibona mhlawumbe ngangifuna ukuvuna mina ukuthi begcine bengangibophi. So uma ngifika la ilanga lami lokugwetshwa icala liqulwe bese kuthiwa bengitshela ukuthi icala ethi umshushisi mina benganginikeza ifine yokuthi ngiboshwe ngaphandle kuboshwe imali bese thi manje okay nakho lokho ayikho inkinga engakwenza but ukhona nosafuna ukukhuluma ohlangothini lakho uyabo umshushisi imantshi ibuza umshushisi ethi umshushisi hayi akasekho manje umuntu okhulumayo and lapha bafo kwase sekuntambama ngalendlela ukuthi vele mase ngiphuma lapha kwase ngumina mase ngokugcina vele ijudge lasekhipha imantshi yokugcina right. So mangifika la bese kuthiwa akekho umuntu ozokhuluma manje sebekhulumile bonke ingane ingenele ebhokisini ngabuza everything nababa bangofakazi bavela yonke into yavela. Okay, so inkulumo yami yakhombisa ukuthi iyaxoxeka ukuthi ngeke ngiboshwe kufanele ngifine imali vele silokho sekuthi manje ijudge sesikhipha isinqumo sokuthi okay kufanele ufine ngamalini yayizwa lona sengitshene ukuthi ngizofine but ngizofina ngamalini sengilinde loo nto leyo mina ke ngoba ngibuza ngizokhona nokuyikhokha lo mali ngabe tshela for now ngeke ngikwazi ukuyikhona but ngizohamba ngiyela ngiyoboshwa khona bakhona bazongilandela kwavunyelana sekufanele bengitshena imali ngithi kuthe kusafanele kube kanjalo ukuthi manje kwavele kwangena usisi wakhona omdala kuboka lengane engayishaya wangena mfethu wangena phakathi la wafika kwathiwa nganithe akusenamuntu ozokhuluma wavele washo umshushisi hayi ngiyacela umnikeze nje just 1 minute khona akafuna ukuyikhuluma wafika nencwadi mfethu engaka ebhalwe ngesandla hayi kadokotela yayibhalwe umndeni shoot noma yayibhalwe uye lo asisi lo ngoba hayi lo asisi wayefuna ngiboshiwe vele. So kwaqala lapho kwafika le ncwadi yayithini ke court yayithini la ngafind khona ukuthi ulimele kanjani ukuthi uphuma amazinyo ngaphambili lawa la ukuthi angangazi noma aphuma out noma anqamuka rono but kodwa kwaveza ukuthi useyamsaba umuntu wesilisa into ayisho incwadi uyamsaba umuntu wesilisa ongangukuthi ekhaya kubo kwayo intombazana kunomfana siyamsaba. So uma kukhona umuntu onyusisi iyakhala ayisadli sebenendlela manje ukudla bakuthenga okubiza for ukuthi yawo izinto ezicindezela mina ke manje deep kwathiwa nomkhwenyana wawo kumanje useyiyekile ukuthi ngoba senamazinyo ayi yabona mfethu emveni kwalapho avele kwathiwa usuqedile yantombazana yasuqedile ngathi mangithi ngifuna ukusho something kwathiwa isikhathi asisekho angibanga ngisakhuluma then ke kwasithi manje ke yasiqale manje yathi yavula incwadi yayo ke lena ke nolommeli wami wathi hayi lona singamnikeza ibheli vele nje ukuvumelana kube ifine wayijiki manje athi ayikho ifine ekufanele ngiyamukele lo ehlukumeza umuntu wesifazane wathi mayihlukumeza umuntu wesifazane uchaza ukuthi
mina mangimdedela nabanye abazobahlukumeza bese befuna ukuthi bazoboshelwa ngaphandle. Wathi lo ngifuna ukwenza ngayo isibonelo ukuze ebone ukuthi eSouth Africa akashawa umuntu. Wathi wena uwe buza mina-ke manje kodwa kungenayo i-right okuyiphendulela esuyakhuluma nje ngoba useyagoqa bathi ngisho namaphepha kanje usethi wena uwe usengathandana kumuntu wakhe ade namazinyo ungathandana na esengasenawo amazinyo. Yabo le wathi oyibuke lonto le umuntu wakho muhle phela kuwena ngoba uyamthanda, so mase khona into esimwenza umbukele njengomuntu omumbi vele uthando liyehla. So wena uthathe ilungelo lengane lobuhle uthatha ubuhle bayo wena ngamanye amazwi, yabo. So ngalokho ke angifuni futhi ukuphinda ngikubona usecaleni lokushaya especially umuntu wesifazane for iminyaka ewu5 ngakufici ukubona, kodwa ukuthi nje manje ngiyakugweba ngokugweba iminyaka ngigweba u18 months ukuthi uhambe uyohlala ejele wena nalo 5 years ongaphandle. Angifuna lo 5 years ukuphele engakutholi ecaleni lokushaya nokushaya umuntu wesifazane. Angifuni ukukuthola lapho kwagoqa yonke into kwangiphuma ngangihamba semthando ngangena egubagumbeni yangishova eqala kabusha. Kwakuphela kwami-ke kanjalo ngecala engingakusho namhlanje ukuthi noma kuthiwa ngalenza kodwa ngangilenza shuthi angazi ngayibiza ngani le nto mfethu, kodwa nje iyo lento engizama ukuyibheka ukuthi when it comes to into embi ivele ize kimi igijima. So ezingichazile nasekuqaleni ukuthi into ewugazi angaze ngibe nayo phakathi kwabantu. So it's where ngiboshwa-ke mfethu, ngaboshwa lo 18 months ngahlala I think 6 months or 7 months ayikho sure, but ngahlala ikota ka-18 months. So ngicabanga ukuthi ngoba ngikhumbula ngicabanga kwaba 7 months then ngaphuma ngaphandle. U5 years nawo lezinye inyanga ayisayina ngaphandle, then u5 years futhi nawo ngagcina sengiqedile. Angaze-ke ngiboshwe icala lokushaya namhlanje.